laba fana labo abasabuyi ngathi nalama results kaMatukuletsheni. Hey, kodwa ngiyasiqiniseka indlela ebebenza ngazo into ayichempe la. Hayi, angishona ukuthi abaphathanga abafana bami. Kodwa ke akusenani umuntu asale selala Jehova. Vele sale selindela zona lezi indaba lezi ezibhlungu. Usamuntu osahlalele ukuthi fanele baduduze manje. Hey. Kulungile Nkosi. Wena uyazi. Smart. Awuba uzojabula baba, uzojabula. Hayi uzojabula, uzojabula. Happy time. Hey baba. Baba, awubakwazi lapha phuma ama results ka matric namuhla singene hawo. Ay bafana nangena manje seningena necapha. Yini kwenze njani manje? Baba, ngeke seningena necapha manje. Umphumela phela namuhla. Ngeke ukukhole baba. Nenze njani bafana bami? Ngobubona nje baba, ngobubona. Hawu madoda. Sibasile. Bafana bami. Bafana bami. Yabona usuku olukhulu siqophe umlando. Nithi bafana bami nenze njani? Phasile baba, wasikele. Hayi bafana bami yazi. Cha bafana bami ngingabazi hayi nazi phela baba, usuku olukhulu lo siqophe umlando. Nithi bafana nenze njani? Usuku olukhulu le siqophe umlando. Ha bafana bami. Hayi kwathangiye bafana bami. Kwathi abafana bami namhla senza umlando. Lolusuku olukhulu senza umlando. Lolusuku olukhulu senza umlando. Lolusuku olukhulu senza umlando. Thina namhla senza umlando. Lolusuku olukhulu senza umlando. Lolusuku olukhulu senza umlando. Lolusuku olukhulu senza umlando. Yeah, namhla senza umlando. Lolusuku olukhulu senza umlando. Lolusuku olukhulu senza umlando. Lolusuku olukhulu senza umlando. Namhla senza umlando. Lolusuku